Ngicela ukutshela mntakwethu leya nyama ayikavuthwa namanje. Lokho sayipheka ngolesithathu angazi mina noma igala ukuni leyana noma kwenzekani noma sipheka umuntu noma kwenzekani angisazi ngempela. Ayivuthwa nje inyakaza yindawo. Lo sayipheka ngolesithathu asikazi sicishe isitofu. Lesisizile nje ayikule weekend shame usifile inyama nje ubuzwa nje okuthiwa kade sidla inyama ngala. Angithi abafana babethathe nezimbuzi. So eyiningi bevele ilimele nje ihuzukile. And njengoba bebazi ukuthi sekuyangenwa ziyalandwa phela ayikho indawo zokufuya la elokushini uzothi uyibekephi imbuzi uzothi uyibekephi inkomo. Wabe kuyimbuzi nje inkomo izikapho bekugcwele. So into abayenzile abafana mama bayihlaba ezinye sazidla ngapha. Bathatha benzela lamantombazane lezi inganzana ngala ekhaya ezihluphayo nje bayibeka zonke bayibhanqa bazenzela umemulo. Base bethatha ke lezi ezinye bahamba bayohlawula laba abangahlawuliwe. Kwahamba umuzi nomuzi nje nentombazane ezalele ekhaya kwabe kwimbuzi bahlawulwa ke kwenzela nje ukuthi kugezwe igama lomgaqwala ngala ekhaya. Ezinye ezisale mhlawumbe ayithi isale 4 or 5 kwenzela amantombazane amancane umhlonyane. So nje weekend yonke and lapho bebefuna uyidle ngenkani ke inyama ngoba mungayidli base kushuthi uzobacela. Sithi wena impimpi besidla ngenkani nje ngicela ukutshela. Angifuni lutho. Lo ngiqala ukuvungula nje umgcibelo ekseni. Ngicela ukukutshela. Kanyama kayipheli. Fanele basishintshele negama lomgaqo kuthiwa ikanyama kayipheli. Ayiboni nina nisane stress sale nje ama receipt lalela ke abomfana lapha phezulu ekhoneni lo wayenza into zosasa uyakwazi ukwenza ama receipt uyenzela ama receipt wena into ongayenza ukuthi yabo kuleli bhokisi lamafoni leli elitapo umalume mtshele akunika ifoni eyodwa ushuthe impahla lapha endlini uyithumele umfana uyawazi nje futhi kama furniture nizoba right kakhulu ngoba uma ingane yakhe lo wesibili vele ubesebenza furniture shop so uzokwazi ukuthi bese yani ndabona anika ama prize ukuthi kanjani into ayenzayo ukuthatha into eyodwa kulezi zinto enizitapile. Awuyawenza mntakwethu sebasizile abaningi nathi nje senzelo yena ama receipt bafile nje sabavezela sathi Tara bayibona i receipt bayidlulela. Awenza kahle angifuni uqamba amanga. Angikazi uwenza ngani mina noma mhlambe ube nenhlanhla wathola umshini wokwenza ama receipt noma ukuthi nje vele uhlaniphile lapha nabe hlaniphile. Ingqondo yakhe nje iyashesha. Ayibo usho ukuthi nje lapha ilamonti yonke akekho nje umuntu oneshaja ye-iPhone. Kahle wena. Ilamonti yonke akekho oneshaja ye-iPhone. Kushuthi azobe iwaste ke lamafoni amalume ngoba phela menganama charge engekho nomuntu one-iPhone lapha elamonti uzoyenza njani? Angazi shefane enze njani shem. Bona ke kodwa ukuthi umthola nje umuntu onefoni eshuthayo ushuthe uthumele la inganeni bese ziyayisa kumfanenza. Uyayikhethela yini ukuthi uzothathani? Ayikho into enizoyenza ofanele nizame ukuthi nenze njengoba phela manje nizoba nje manje nithi nigibela nazo impahla nizangapha afika ayibone futhi yabona nje kuzobe istory eside. Thola umuntu onefoni wena umkhokhele noma malini noma umuntu ozokushuthela ngefoni umnike i-TV eyodwa akushuthele bese uyalokho. Thola impahla nje yangalapha ezokushuthela ngefoni yayo bese wena umnika le TV yasewimpi vele uzomnika icishiwe. Ngiyabona uzobona naye mase idlala kwakho ukuthi hayibo kanti idlalela ama menu. Ngizoba ngawe mina ngamncane sengiphindelela eminyango kosalokhuza nje inyama ayikakapheli kuyosiwa ke manje sidla izoso.